Yes. ukuthi ukusonta uthi mina na kuyaphuluswa mara ngicama kereke cha ngazathi awukakalibambi kahle ngoba uNkulunkulu uthanda ukuthi abantu bonke basindiswe. Yebo. Uma ufika ezulwini Yes. ungeke usho ukuthi awuzwanga ngoba lihlatshelelwe leli gama Yes. kwaphinde kwashunyayelwa ngalo Oh. igama likaJesu. Oh yeah. Yabona nje ubususindisiwe Yebo. umamukela uJesu umntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzozirevila kuwe. Yebo. Angeke usaphupha inyoka, Yo. angeke usaphupha imfene, angeke usaphupha zonke lezi zinto ezingekho. uNkulunkulu uzozibonakalisa kuwe. Yebo. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele futhi siwelcome umoya ongcwele. Sibonga ipresence yakhe phakathi kwethu ngesikhathi samanje. Siphinde futhi sibingelele abangcwele endaweni zonke ezahlukahlukene la kufinyelela khona nje le message. Sothi ungasashintsha ungasayindawo mhlawumbe yaqala uhlana nale channel la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi. Amen. Indaba nje ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Asinazi ezinye, asizazi futhi ezinye. Yilezi nje kuphela sizokhuluma ngazo namhlanje. Ngiphinde nginibonge nje ngiyangithanda ukuthi nginibonge ngoba ekugcineni ogcina ngazake nginibonge. Siyabonga ukuthi niyayikhulisa i-channel. Siyabonga futhi ukuthi niyakhomenta kahle kakhulu. Ama-comments enu ave sikhuthaza. Nabanye abakhuluma nje emaceleni sometimes abanye bafone yo hayi siyabonga amazweni enisikhuthaza ngawo nemikhuleko kuningi nje nikwenzayo. Niyalike niyashare lama message futhi ukuthi nabanye nabo bawazi ngoba kusuka wethu nathi sisodwa. Mawusuzwile sharele nomunye naye ngekwazi hleza sizakale abonge kusasa. So nje ngiyanibonga nonke bazalwane mkhulu umsebenzi eniwenzayo. Omunye nomunye nje akwenzayo ngabuye ngazathi into encane cha kukhulu. Abanye ba ama channel member akuningi nje sanibonga kakhulu nonke. Inkosi igcine inibusise. Amen. Namhlanje ke angedwa ke. Amen. Sinomama wethu esimthanda ngendlela ezimangalisa. Yazi abaningi bayajabula nje bakumbona. Umam Rose Mthembu Nkuna naye today usazosharela i-message. Maye khona ke uyena osuke ephethe i-message but ngesiqala nje ngokukwamukela. Amen. Ngiyabonga bazalwane bami kwamukelwa. Ngiyabonga nawe mntanami Mdu. Ngibonga nomsebenzi omkhulu eniwenzayo. Nomtha ukuthi lihambe ivangeli. Amen. Intombazane la ubani igama lakhe? Usisinomtha. uNomtha. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngalabantwana abalihambisa ivangeli. Bona ke basebancane banesikhathi esiningi kakhulu sokugijima. Siyambonga uNkulunkulu ngomsebenzi abawenzayo uyamangalisa. Mayibongwe inkosi. Nencwadi sesekhona. Zisekhona incwadi igemegeme zendlela. Yebo uma uyithenga abazalwane. Mayithenga lencwadi zokusiza endleleni. Ingqinamba isihlangabezana nazo endleleni izokusiza. Amen. Igemegeme zendlela zisizikhona. Incwadi. Amen. Konje awunawo la sibabonise isampuli ikhona. Ya asibabonise. Ngithathe lapha ya. Kuhle impela bayibone. Yes. Na kanti futhi abanye abamhlambe abaqala ukukubona namhlanje ngizothi nje ikhona ivideo yakho Mam Rose. Amen. Beku last day isikhathi sakijima. Ya isikhathi sakijima. Yazi ngathi into this year. Last year ngo-October. Yebo. Kune video yakhe lapho. Wow, mangabukela leyo video kuningi ongachazeleka ngayo mayelana nencwadi kanti futhi ke nayo ke nansi. Yes. Ithi igemegeme zendlela. Yebo. Kusho ukuthi lana ke la ngabhala impilo engayiphila endleleni yokukholwa. Ukuthi indlela ayilula yona kodwa iyahambeka. Nawe osubusindisiwe osanda kusindiswa ifundile incwadi uzothi mawuhlangana nezimpi
ngoba uzokulwisa vele usathane indlela yokukholwa ayilula kakhulu kodwa ke awuzihambeli wena uyatshathwa uNkulunkulu uyakutshatha ngoba ushilo izwini lakhe wathi noze niguge nginithwele yebo uyakutshatha uNkulunkulu lama uhlangana nezigigaba engihlangabezane nazo uzofunda ukuthi indlela ihamba la siyambonga uNkulunkulu bathandekayo siyabonga kakhulu singakaqali ke ukuqhubeka nenkonzo yethu ake sikhuleke yebo amen amen Babongcwele nonamandla onke onguyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ekushoneni kwelanga sibonga ithuba osiphalona ukuba sizohlala phansi sihlaziye izwi lakho. Liyaphila izwi lakho uNkulunkulu ongcwele. Lisuthisa umphefumulo olambileyo. Lingokuphila emathanjeni ethu. Baba siyabonga. Umusa ongako senzele wona yamangala ingqondo yethu. Thixo wethu namandla wonke abantwana bakho besabukele lo mlayezo uNkulunkulu ongcwele penetrate inhliziyo zabo baphilise uNkulunkulu ongcwele emzimbeni yabo abanye bayagula uNkulunkulu namandla wonke abanye abagula emzimbeni bagula emphefumulweni baphilise Jehova ngoba izwi lakho liyaphila babo baphukuthula ubaphinjabulo eningenakulinganiswa nalutho siyabonga baba thatha udumo lungolwakho inkazimulo nobukhosi namandla zingezakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu kuze kube phakade amen and amen amen siyabonga kakhulu nangomkhuleko haleluya yebo ngiyaphinda ngiyanibingelela bazalwane bami egameni elinamandla lenkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu amen amen umama uRose lokhulumayo yebo uRose Mthembu yebo ngaganela kwaNkuna siyambonga uNkulunkulu namhlanje ngizokhuluma ngokusindiswa yes salvation yebo ukuthi kuyini ukusindiswa yebo amen amen ngizothanda ke sifunde izwi la incwadini ka 2 Timothy chapter 3 verse 16 amen ifunda kanjena ke ngesizulu iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliswe yonke imisebenzi emihle amen ifundeke ithi nami ngale version le New King James Version yes all scripture is given by inspiration of God yes and is profitable for doctrine yes for reproof for correction yes for instruction in righteousness amen 17 yes that the man of God may be complete yes thoroughly equipped for every good work yes thoroughly equipped for every good work yes this book yebo iphefumulelwe yebo emhlabeni wonke jikelele zimbili izinto ezaphefumulelwa uNkulunkulu yebo yes uNkulunkulu wadala umuntu wathatha umhlabathi phansi wambumba ilokhuzane wathathela esithombeni sakhe uNkulunkulu yebo wathatha ubuNkulunkulu yebakhe wazibheka uNkulunkulu ukuthi unjani wadala umuntu ngomfanekiso wakhe yebo uma iqeda kumdala lo muntu ngomfanekiso wakhe wase uNkulunkulu uthatha umoya wakhe yes wawuphefumulela emntwini umuntu waba umphefumulo ophilayo
Amen. uNkulunkulu ke wase ekhuluma kuba prophet bakhe ababebhala njengoJohane nabaningi ke engebaqeda ukubabala. Wathi bhala loba Johane loba wakhuluma ukuthi ababhale lencwadi. Bayibhala ke lencwadi. Lencwadi yaqala iyabhalwa ezibhebheni zamatshe. Ibhalwa uMose. Yahamba lencwadi yabhalwa kwi-scroll. Yahamba lencwadi yakhishwe emabhukwini. Kodwa ke incwadi eyodwa. Uthe mayeseqedile uNkulunkulu kuyibhala lencwadi wase uyayiphefumulela. Bakithi. Lencwadi iwumphefumulo ophilayo, iwumuntu lencwadi. Iyaphila. Amen. Haleluya. Iyaphila lencwadi. Manje ke lisho njalo izwi lenkosi lithi yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu. Uma ethi yonke imibhalo usho ukuthi kusukela la uNkulunkulu aqala ukubhala etsheni kuMose esentabeni yaseSinayi ebhala etsheni. Nalapho uNkulunkulu ebhala kwi-scroll. Nalapho lo mbhalo sebewukhiphela emaphepheni. uNkulunkulu wawuphefumulela. Amen. Siyabonga ke. Siphethe into eyaphefumulelwa. Ayifani nenovel. Ayifani nezinye incwadi. Izwi likaNkulunkulu. Amen. Sizokhuluma ngalo ke izwi likaNkulunkulu. Asifundeni izwi lapha ku 1 Timothy chapter 2 verse 1. Ngizokhuluma ngokusindiswa. 1 Timothy chapter 2 verse 1. Amen. Ithi ngesizulu. Ngakho ke kuqala kukho konke. Ngiyala kuba ukunxusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzelwa abantu bonke. Amakhosi nabo bonke abakhulu ukuze sihlale kahle ngokuthula nangesizotha esipheleleyo. 2-3 Lokhu kuhle. Kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu. Othanda ukuba abantu bonke, underline ubonke. Basindiswe. Bafinyelele ekulazini iqiniso. Ngokuba munye uNkulunkulu. Munye nomlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Umuntu uKristu Jesu. Owayinikela abe inhlawulo yabo bonke kube ngubufakazi besikhathi esiyiso. Amen. Lapha ke bathandekayo uNkulunkulu uthi okokuqala nje kukho konke uthi asibakhulekele. Ngoba masingabakhulekelanga noma ungathi uyamtshela umuntu ngezwi lenkosi akangeke aliqonde. Lento siyenze esiqale sayenza la masifika nomdu angithi siqale sakhuleka. Manje uNkulunkulu ukuthi asikhuleke uthi uNkulunkulu kuqala kukho konke ngithanda ukuba ukunxusa nokukhuleka nokucela kwenzelwa abantu bonke. Abangakucelanga ukukhuleka thina sibakhulekele. Ngoba uNkulunkulu uthanda ukuthi abantu bonke basindiswe. Bafinyelele ekulazini iqiniso. Amen. Manje thina sinikiwe uqanduva. We have been given a task. Yokuthi sikhulekele abantu bonke. Kodwa hayi ukuthi sihambe sibatshela ukuthi ungibona nje ngiyakukhulekela. Sibakhulekele. Ngoba lokho iduty uNkulunkulu asinike yona.
Yes. Njengobona laba abantu bahamba lapha ngaphandle bedla idakamizwa bephuza utshwala. Yeah. Umsebenzi uNkulunkulu unike wena. Wathi wena bakhulekele. Oh yeah. Ngoba uNkulunkulu yena uthanda ukuthi laba abantu basindiswe. Yeah. Bafinyelele ekulazini iqiniso. Ngoba munye uNkulunkulu. Yes. Munye nomlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Yeah. Umuntu uKristu Jesu. Oh yes. Ukusho ukuthi umuntu uqabene noNkulunkulu. Yep. Umuntu noNkulunkulu baqabene. Manje uJesu weza wazoba umlamuli. Wafike wathi baba thuma mina ngizohamba ngiyobalwela. Yes. Ngiyobafela. Yep. Uma efika uJesu la emhlabeni wafika walishumayela ivangeli. Yes. Baphenduka abantu. Wafa kuJesu bambulala. Uma efile sesiphambanweni wayezivulile izandla ethi ngiyanamukela nonke. Oh yes. Wozani nokuhluleka kwini. uJesu wazoba umlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Angazi noma niyangi-understand. uJesu wafa evula izandla ethe. Yep. Uma evula izandla wayedonsa lapha abantu. Ebadonsa ngapha ebasa kuNkulunkulu. Oh yes. Amen. Amen. Waba umlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Kusho ukuthi uJesu wahlanganisa uNkulunkulu nabantu. Ingakho masikhuleka sithi egameni likaJesu. Siza kuwe babongcwele ngegama likaJesu. Ngoba lithi izwi lenkosi akukho noyedwa oyoza ekhaya likaBaba ngaphandle kukaJesu. Uma umthathu uJesu umvalele eceleni uthi mina anginandaba noJesu umlungu, umJuda, mina ngiya kuNkulunkulu awamukelekile ngoba lapha esangweni lale fem kume isecurity. Angeke ungene efemini ungandlulanga kusecurity. Usecurity lapha egatini singathi uJesu. Uyena okungenisayo athi woza uzobonana nabelungu abakhulu. Ngiyafanekisa. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Asiqhubeke ke bangcwele sifunde izwi lenkosi. Sikhuluma ngokusindiswa. Ukuthi ukusonta uthi mina kuyaphuluswa mara ngicama kereke cha. Ngazathi awukakalibambi kahle. Ngoba uNkulunkulu uthanda ukuthi abantu bonke basindiswe. Bafinyelele ekulazini iqiniso. Amen. Amen. Siqhubeke ke bathandekayo size ku Revelation lapho ethi uJesu bheka ngimi eminyango ngiyanqonqotha. Isambulo 3 verse 20. Nakho. Ithi ngesizulu bheka ngimi ngasemnyango. Ngiyanqonqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami avule umnyango ngiyakungena kuye ngidle naye adle nami. Ithi lakimi, behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in to him and dine with him and he with me. Amen. Amen. Ore kishaba kimi munyako kia opa. Kasi Setswana kia opa. Ge motho a utlwa lentswe laka a bule munyako ke tla kena ke lalele yena lalle nna. Sheba bona ngimi munyako kia kokota ha motho a utlwa lentswe laka a bule munyako ke tla kena ke je le yena a je le nna. uJesu umile emnyango wempilo yakho. Uyakokota. Akafosti akangeni ngenkani. Uyakokota. Ulinde wena ukuthi come in akazingeneli. Uthi bheka ngimi eminyango ngiyanqonqotha. Muzwa izwi lami vula umnyango
ngizongena ngidle nawe Yebo. nawe udle nami. Ukusindiswa, amen. Ukusindiswa, Yebo. insindiso, ukusindiswa. Kuyini ukusindiswa? Yebo. Kuyini ukusindiswa? Amen. Amen. Asifundeke izwi lenkosi encwadini yabaseRoma 10 verse 9. Amen. Amen. Gentleman le ndoda le. Ayizingeneli. Ayizingeneli. Iyakokota. Amen. Romans 10 verse 9. Yes. Ngibe ngiyifunda la. Yayibo uyifunda. That if you confess with your mouth Yes. the Lord Jesus Yes. and believe in your heart that Yes. God has raised him from the dead, Yes. you will be saved. Amen. Qhubeka. 10. For with the heart one believes unto righteousness, Yes. and with the mouth confession is made unto salvation. Yes. 11. For the scripture says, whoever believes on him will not be put to shame. Yes. 12. For there is no distinction between Jew and Greek. Yes. For the same Lord over all is rich to all who call upon him. His name. Yes. 13. For whoever calls on the name of the Lord Yes. shall be saved. Amen. Yeah. Qhubeka. Qhubeka. 14. How then shall they call on him in whom they have not believed? Amen. And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Yes. 15. And how shall they preach unless they are sent? Amen. As Hallelujah. ngime khona lapho. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yeah. Lapho uNkulunkulu lithi ngesizulu uRoma 10 verse 9. Yeah. Masiqala ku8 lithi kepha kuthini na izwi liseduze nawe emlonyeni wakho nasenhlizweni yakho. Yeah. Okungukuthi izwi lokukholwa esilishumayelayo. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho Yeah. ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyasindiswa. Amen. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga, ngomlomo uyavuma kube ngokusindiswa. Yeah. Ngokuba umbhalo uthi lo okholwayo akayikujabhiswa. Ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGriki. Yes. Lokhu yena uyinkosi yabo bonke, ubacebele bonke abakhuleka kuye. Amen. Lapha ke lithi izwi lenkosi, uthi lithi izwi lenkosi kuseduzane enhlizweni yakho, eduzo komlomo wakho. Lento esikhulumayo nawe nje uyayibona iseduzane, iseduzo komlomo wakho. Iyakhuluma, iyafakaza futhi enhlizweni yakho. Izwe silishumayelayo ukuthi mangabe nje uvuma ngomlomo. Yes. Ukholwe enhlizweni yakho. Yebo. Ukuthi yebo iqiniso uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. Ngaloko nje usuyasindiswa. Yo, ilula lento. Lula. Akudingi ukuthi uhambe uyechancela, uyothenga amanzi, no. Yebo. Akudingi ukuthi ufake izintambo ezilihlaza nezibomvu ukuze ukuthiwe usindisiwe. Cha. Akudingi ukuthi uhambe uyokwenza bathini cleansing. Bathi bayenza i-cleansing. Bayohlabela imbuzi emhlane wakho. Cha. No cleansing, nothing. Yebo. Ukuvuma nje ngomlomo. Ngoba lithi izwi lenkosi futhi encwadini yamaHubo i-Proverbs Izaga. Izaga 18 verse 21. Lithi amazwi okuphila asolwimini. Yes. Amen. Abaluthandayo ulwimi bayakudla izithelo zalo. Yeah. Manje la uNkulunkulu usebenzisa ulwimi lwakho. Yebo. Ukuthi uvume ngomlomo. Uthi Nkosi Jesu
Ngiyakuthanda. Yebo. Ngene enhlizweni yami. Uyibuse impilo yami. Ube inkosi nomsindisi wempilo yami. Ngaloko nje ususindisiwe. Yebo. Uyasindiswa. Yebo. Amen. Amen. Awusho ukuthi ngizokwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi Hayi njenge. hayi njengenkosi. Yebo. Uyinkosi. Uyiyo. Akanjengayo. Akanjengayo. Uyinkosi. Yebo. Haleluya. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Akanjengenkosi. Uyinkosi. Yebo. Amen. Amen. Uma umamukela uJesu abe yinkosi yempilo yakho. Yes. Ayibuza uma bethi inkosi nento ebusa umuntu iba njengenkosi kuye. Manje uJesu uma umamukele wasindiswa wavuma ngomlomo wakho uyinkosi yempilo yakho. U7 ukuthi alright ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyasindiswa. Yebo. Simple as that. As simple as that. Uthi Nkosi Jesu ngiyakucela ungene enhlizweni yami, uyilawule impilo yami, ungithethelele zonke izono zami, ubhale igama lami encwadini yokuphila, ungenze ngibe umuntu. Ngaloko nje uyasindiswa. Ilulile. Ake ngifanekise. Yebo. Kuba khona abantu ababili abahlala ndawonye, umyeni owesilisa nowesifazane. Yebo. Bahlala iminyaka bazala izingane behleli bobabili. Yebo. Engakavumi ngomlomo lo owesifazane ukuthi insizwa yakwasibanibani ngiyavuma ukuthi ngiyakuthatha ube umyeni wami. Akakabi Yebo, akabisuye. akakabi yena umyeni wakho. Yebo. Nihlalele nje. Yebo. Akakabi umyeni wakho. Ake ngithi njoba ngihleli iminyaka eminingi kangaka. Yebo. Nenze umasihlalisane ne. Nihleli nobabili. Noma bewayesekuthengela amafenisha ekuthengela izimoto bazofika bakabulomyeni. Bazolanda umntwana wabo. Yebo. Barire batla situpu sahayi. Hasi ake ngilinganise ngentombazane. Intombazane iyakhila umuzi zelingane. Bazofika bakubo bazoyilanda intombazane. Yebo. Ere batla hore Roma upatela hayi wena awuna say. Phezu kwesidumbu sakhe ngenxa yokuthi awumshadanga. Azange avume ngomlomo wakhe ukuthi uyakuvuma njengomyeni. Zange avume. Unjalo ke noNkulunkulu noJesu noMoya Ingcwele. Ungahamba esontweni usonte uyayisontela nje. You're just wasting of your time. Yebo. Ngoba awukavumi ukuthi Nkosi Jesu ngiyakwamukela ngene empilweni yami uyibuse impilo yami. Awukavumi. Usese umuntu nje ngemawufa usathana uzoze esidumbini sakho azosidimanda. Yebo. Ngoba awukavumi. Yebo. Ukuthi uyamvuma uJesu ngomlomo wakho. Indaba ila ekuvumeni. Yes. Uma senishada ke benishadisa, ithi ngithi ke seniyashada ke noma senigugile ke seniyaya egugeni seniyashada ke. Ukuthi uyamthatha yini ukuthi abe umyeni wakho? Kodwa kudala nahlala naye isokuyisalukwazi sakwakho. Uthi wena yebo. Kodwa nomfazi yabo? Yebo. Kanjalo noNkulunkulu uma ungakavumi ukuthi Nkosi Jesu ngiyavuma. Yes. Ngiyazinikela kuwe ibuse impilo yami. Uthi uNkulunkulu uyokwenza isivumelwano. Isivumelwano leso senzayo noNkulunkulu.
ukuthi manje uNkulunkulu makayibuse impilo yakho. Yebo. Uma efika uSathane empilweni yakho ethi uzoyidestroy, uNkulunkulu uyangenelela. Yes. Ngoba wena ungowakhe. Amen. Amen. Asiqhubeke ke bathandekayo. Yebo. Lithi ke lapha ku besifunda ku 10. Umuntu ukholwa inhliziyo yavuma ngomlomo. Ngokuba umbhalo uthi loyo kholwayo akawukujabhiswa. Ngokuba akukho mehluko phakathi komJuda nomGreek. Lokhu yena uyinkosi yabo bonke. Ubacebele bonke abakhuleka kuye. Yebo. Abantu abaningi bathi hayi lento yamaJuda. Bathi hayi iBhayibheli leza nabelungu. ElamaJuda. Yebo. Angeke ngithathe mina into yabelungu. Mina ngagqoka ibheshu elamaJuda lento lena angithathi. Yebo. Kodwa ubethola isimanga. Lo muntu lo ubhema usikilidi. Yebo. Usikilidi ugoqwe yini? Ugoqwe abelungu. Yebo. Ubhema uphuza isimehlane ijigi kuthiwa yini ijigi ama whisky igama elithi whisky igama lomlungu. Yebo. Uphethe igama lomlungu la ephaketheni lakhe kodwa akalifuni leli uthi lomlungu. Uyabona ukuthi uSathane uphuphuthekisile ingqondo zabantu ukuze kungakhanyi ukusa kwevangeli. Manje ke bathandekayo uNkulunkulu akakhethi mJuda akakhethi mGreek uyinkosi yabo bonke ubacebele bonke ukulunga noma ngabe uphuwa noma ngabe urich noma ngabe umnyama ulihlaza ubomvu umhlophe ubrown uthanda uyinkosi yabo bonke. Uthi ngoba bonke bayokhuleka egameni lenkosi bayawusindiswa. Siyaqhubeka. Amen. Asiqhubekeni ke nezwi lenkosi bathandekayo. Sifunda ke manje incwadi yilokho zani. Sifunda ke Izenzo 4 verse 12. Nor is there salvation in any other. Yes. For there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. Yep. 13. Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were uneducated and untrained men, they marveled and they realized that they had been with Jesus. Amen. Lapha ke bathandekayo izwi lenkosi Izenzo 4 verse 12. Lithi alikho elinye igama elibekiwe ebantwini ngaphandle kwegama lika Jesu. Yebo. Ayikho futhi insindiso ngomunye umuntu. Alikho futhi elinye igama phansi kwezulu esinikiwe ebantwini esimelwe okusindiswa ngalo. Yebo. Alikho elinye igama esinikiwe lithi makuhlatshelelwa lithi abayokhuleke kameni lenkosi bayakusindiswa uyasho umbhalo libongwe abantu libongwe ingelosi alikho igama elihle njengalo abayokhuleke kameni lenkosi
bayagusindiswa uyasho umbhalo libongwe abantu libongwe ngelosi alikho igama elihle njengalo. Amen. Alikho elinye igama elinikiwe ebantwini abantu abayosindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Haleluya. Amen. Igama elingumbhoshongo namandla. Ababalekela kulo bayalondeka. Igama likaJesu. There is power in the name of Jesus. Yes. There is healing in the name of Jesus. There is victory in the name of Jesus. Amen. Alikho elinye igama. Alikho igama likamamsebelethi, alikho igama likamamprofeta, alikho igama likantate esimangmang lintate esimangmang, alikho. Nomhlabeli uthi alikho igama elihle njengalo. Alikho. Uma ufika ezulwini, ungeke usho ukuthi awuzwanga, ngoba lihlatshelelwe leli gama, kwaphinde kwashunyayelwa ngalo. Igama likaJesu eliumbhoshongo namandla, ababalekela kulo bayalondeka. Amen. Mayibongwe inkosi. Siqhubekeni ke bathandekayo bazalwane bami, sifunde izwi lenkosi kuPhilippians 2 verse 10. Amen. That at the name of Jesus, every knee should bow, of those in heaven, and of those on earth, and of those under the earth. 11. And that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord. Amen. To the glory of God the Father. Hallelujah. Amen. Ngesizulu ifundeka kanjena ke bathandekayo. Philippians 2 verse 10. Lithi ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke awabasezulwini amadolo onke aguqe. Uthi ngiphinde futhi kuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Amen. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Amen. Futhi kuze kubhalwe, uma ungabona even in your Bible, it's written with capital letters. uJesu Kristu uyinkosi. Ilimi zonke alikho elinye igama okuthiwa silimemeze. Alikho. La owamemezayo uzimemezela wena nje ngokuchitha isikhathi. Nokwazi imfundiso zabantu ezingathi shu, ezingayiphambili, ezingayemuva, ezingenakhanda, ezingenamsila, uyangizwa ke. Lithi izwi lenkosi alikho igama elibekiwe emhlabeni abantu abayosindiswa ngalo, igama lika Jesu. Namadolo onke ezulwini
nasemhlabeni Yeah. naphansi komhlaba ayawuguqa anezilimi zonke Yep. zisho zithi uJesu Kristu uyinkosi bese kuba inkazimulo Yebo. nodumo kuNkulunkulu kweliphezulu. Oh yebo. Haleluya. Amen. Abantu abaningi bayadideka masiloke sithi uJesu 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 uJesu. Yebo. Abanye bacabanga ukuthi sikhonza uJesu asikhonza uNkulunkulu cha. Yebo. uNkulunkulu uJesu umoya ongcwele umuntu oyedwa. Yebo. Kodwa ke igama thina esilinikiwe emhlabeni Yebo. esiyawukhuluma ngalo igama likaJesu Lord. lodwa. Yeah. Uma sikhuleka kuNkulunkulu sithi baba ongcwele nonamandla onguyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Uyezwa sithini? Sibiza uNkulunkulu onguyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Yebo. Baba sicela umsebenzi. Baba sebenzi. Sicela umsebenzi, sipha umsebenzi uNkulunkulu. Yebo. Baba sicela impilo. Kodwa ke uNkulunkulu wethu konke lokhu sicela sethemba egameni likaJesu. Yebo. uJesu uqala ngaye, uJesu ugcina ngaye. Yebo. Haleluya. Amen. Mayibongwe inkosi. Amen, yes. Asiqhubekeni ke bathandekayo bami. Yebo. Sifunda lapha kuthi ke sifunda uLukhuzana 1 John. Ake ngithi ke manje usuyamamukela uJesu. Yebo. Usiyamamukela uJesu uyavuma ngomlomo ukholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Yebo. Manje mawususindisiwe kuyajatshulwa ezulwini. Kuyasinwa ezulwini kuba udumo. Lelo zwi lelo silithola ku it's Luke 15 verse 7. I say to you that likewise there will be more joy in heaven Yes. over one sinner who repents Yes. than over 99 just persons who need no Hallelujah. repentance. Amen. uLuke 15 verse 7 Yeah. ufunda kanjena ke bathandekayo. Uthi ngithi kini kanjalo kuyaba khona ukuthokoza ezulwini Yes. ngesoni sisinye esiphendukayo Yeah. kunabalungileyo abangamashumi ayishagalolunye neshagalolunye abangasweli ukuphenduka. Yebo. You understand? Kuthi into enkulu kanjani ukusindiswa komuntu, Yo inkulu. ukusindiswa kwakho. Kukhona abantu abayi99 abakholwayo. Yeah. Kodwa ke uNkulunkulu uyathokoza ngalabo abawu99 abakholwayo good enough. But uma wena uphenduka, Yes. kuyajatshulwa ezulwini bathi unqobile. Oh. Ya, ngawe nje, uwedwa nje. Bakithi. Usindiswa. Uyeka konke uthi yazini ngikhathele, I've tried this and that I've tried almost everything. Nothing happened. Akukho kuye kwalunga. Ayikho into eyenzakala. Kodwa namhlanje zishaya amaphiko ekuphekwe eJerusalema zibonga ukuthi usindisiwe. Yo. Lithi lenkosi. Insindiso into enkulu. Ngayithathi kancane. Endibukeleke phansi. Ibulekela phansi. Yo. Lithi ngithi kini uyifunde futhi uLuke 15 verse 7. Yebo. Uthi ngithi kini kanjalo kuyakuba khona ukuthokoza izulwini ngesoni sisinye esiphendukayo kunabalungileyo abangamashumi ayishagalolunye neshagalolunye abangasweli ukuphenduka. Yebo. Ngicela uyifunde. Ithi, I say to you that likewise there will be more joy in heaven Yes. over one sinner who repents than over 99 just persons who need no repentance. Amen. Amen. Hallelujah. Yeah.
Uma ususindisiwe ke Yebo. usungumntwana kaNkuluNkulu. Mm. uNkulunkulu uyakwamukela. Sifundeni la izwi lenkosi encwadini kaJohn 12 verse 1. Oh yebo. Siyalifunda impela izwi lenkosi njengoba bengishilo ngiqale ngalo ukuthi liphefumulelwe uNkulunkulu ukuthi liqondise, lilungisisise, lilungise umuntu kaNkulunkulu. Yebo. Mawususindisiwe ulithanda kakhulu izwi lenkosi iBhayibheli and uzolo understand. Abantu abaningi ngeke bali understand but wena uzolo understand kahle nje. Amen. Yebo kunjalo. John 1 verse 12. Ithi ku verse 12. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God. Yes. To those who believe in his name. Hallelujah. Yebo. Hallelujah. Amen. Qhubeka. 13. Who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of men, but of God. Amen. Yeah. Hallelujah. Amen. Lapha ke ususindisiwe, usuzalwa uNkulunkulu. Yebo. uNkulunkulu ngokwakhe uyakuzala. Yebo. Kodwa ukuzala kwakhe akakuzali njengendlela yomuntu nentando yowesifazane nentando yowendoda. Cha. Ukuzala ngezwi. Oh. Amen. Ukuzala ngalo lelizwe siliphethe. Yebo. Uthi ke kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla. Yebo. Okuba babizwe bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Abangazalwanga ngegazi nentando yenyama nentando yendoda, kodwa bazalwa uNkulunkulu. Yes. Usuzelwe uNkulunkulu ke manje wena une DNA kaNkulunkulu anamanje kaNkulunkulu. Yebo. Praise the Lord. Yo. Hallelujah. Uzelwe uNkulunkulu. Uqobo lwakhe. Qobo lwakhe. uNkulunkulu useyasho ke manje ukuthi uyindodana yakhe. Yebo. Nawe uthi baba. Yebo. Ngenkathi ungakasindiswa ubungazi nokuthi uthandaza kanjani mawuthandaza kuNkulunkulu. Ori mudimu liba Yesu. Mudimu liba dimu ba Yesu. Mudimu li ubumhlangahlanganisa uNkulunkulu umhlanganisa nezinto angahlangani nazo. That's why bengakuzwa. Yebo. Alright nakusahlala ke rapela siba ke rapela thapelo ya ka kare e khutla mo. E khutla lefaufaung mo. Hayi modimo ha nkutlwe. Ikuthi ha ukutlwe nje ngoba kopanya le dintho tse ngata. Yebo. uNkulunkulu khuleka kuye kuphela. Wabuthi bonke abayokhuleka egameni lenkosi bawusindiswa. Ukhuleka kuye nje kuphela. Yebo. Orintate wa rona ya lokileng modimo wa matla ohle. Modimo ya makatsang. Umodimo ya sa lekanywe le letho. Umodimo ya phahameng. Ke tla ho wena ntate ka lebitso la Jesu. Oh yes. Amen. Umbiza ngegama lika Jesu. Yebo. Manje luthuthu uNkulunkulu bonke abamamukelayo wabapha amandla nelungelo. You have been given an authority. Hey. Unikwa manje ihluthulelo. Yebo. Hey. uNkulunkulu apha makhiye akuphethe isikhiye namhlanje. uNkulunkulu ukunika isikhiye isihluthulelo sokuvula izulu. Yebo. Wena uzokwazi ukulivula izulu. Wehlisa izibusiso. God have been authorized you. You have an authority. Ucela noma yini uNkulunkulu yakupha. Ucela noma whatever oyicelayo kuNkulunkulu uyakupha ngegama lika Jesu. Kodwa provided uma ugcina umthetho wakhe. Yebo. Angeke ukuthi ukopa nyamudimo le dintho tse ngata modimo ba sa ufa mpho akeke be a ufa. Utlabe wa re hayi modimo fa abaratang asa barating ha ba
umurwa hake mdimo ka mantswe hao empa haibe wena ngwana o modimo o mametse morena Jesu o tsamaya tsileng ya hae le re lentswe la modimo se seng le se seng se o se batlang yebo noma yini uyayicela egameni lakho like uyinike uyakwenza njengomntwana amen yebo lapha ezwini lenkosi encwadini kaJohn 1 John chapter 1 John chapter 3 verse 1. Behold what manner of love the Father has bestowed on us, yes, that we should be called children of God. yes, Therefore the world does not know us, yes, because it did not know him. yes. Go back. 2. Beloved, now we are children of God, Amen. and it has not yet been revealed Yes. what we shall be. Yes. But we know that when he is revealed, we shall be like him, Amen. For we shall see him as it is. Yeah. Hallelujah. Amen. Mayibonge inkosi. Yes. Ithi ke 1 John chapter 3 verse 1. Yeah. Bekani uthando asinike lona ubaba lokuba sithiwe singabantwana bakaNkuluNkulu futhi siyibo. Yebo. Ngathi khona ophikisayo. Yebo. Lithi futhi siyibo. Amen. Amen. Lithi ke kodwa izwe alisazi Yes. ngokuba alimazanga yena. Yebo. Bathandekayo. Manje singabantwana bakaNkuluNkulu. Yebo. Kepha kabonakala esiyoba yikho. Oh. Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyawuba njengaye njengokuba enjalo. Yebo. Siyakumbona njengokuba enjalo. Yebo. Khona umhlabelelo wakwaXhabela uthi wathe wabonakala thina siyofana naye, wathe wabonakala thina siyofana naye, thina siyofana naye, thina siyofana naye. Akukakabonakali esiyikho esizoba yikho. Oh yebo. Mayibonakaliswa sizofana naye. Hey. Ngoba singabantwana bakaNkuluNkulu. Yebo. Ethi bhekana uthando olungaka asinike lona ubaba. Yebo. Lokuba sibizwe sithiwe singabantwana bakaNkuluNkulu. Oh yebo. Futhi siyibo. Kodwa akakabonakali. Sisafana nje nabanye abantu. Kodwa kahle asibona abantu phaqha. Yeah. Sofana naye uma ebonakaliswa. Mayibongwe inkosi. Amen. Siyaqhubeka ke bazalwane. Yebo. Bonke abamamukelayo wabanika amandla negunya lokuthi sibizwe sithiwe singabantwana bakaNkuluNkulu. Wasizala ngezwi. John 3 verse 3. Jesus answered and said to him, Most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Yes. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angewubone umbuso kaNkuluNkulu. Amen. Amen. You must be born again. Yes. Funeka uzalwe ngokusha. Yebo. Uzalwe futhi ngokusha. Ube umntwana kaNkuluNkulu, uzalwe njoba ngishilo ukuthi manje usuzelwe uNkulunkulu. Ungumntwana kaNkulunkulu. Yebo. Uzelwe uNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi ngeke ubone umbuso wezulu. Yebo. Noma ungasonta usonte yebo. Abaningi bathi wasibanaki bahluphuliswa. Ke right hakiliso. Kinalikereke yaka. Udlala ngesikhathi sakho lithi izwi lenkosi ngeke ubone umbuso wezulu. Yey, ngempela. Uma ungazelwanga ngokusha. Yebo. You must be born again. Yebo. Awufunde lapha mntu. Caci kuzwakala ukuthi kuthiwani.
John 3 verse 3. Jesus answered and said to him, most assuredly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. 4. Nicodemus said to him, how can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born? 5. Jesus answered, most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Yabona ukuthi mangasindiswanga ngeke ungene all together ezulwini awuyi. Ngeke mangasindiswanga angeke. Noma ungazama ngayo yonke indlela. As long as ungasindiswanga ngeke ungene ezulwini. Abanye abantu bayizonda insindiso abazi umehluko ukuthi isho ukuthini insindiso. Ingakho ngithi angize ngizochaza insindiso ukuthi yini. Insindiso akukona ukuyesontweni. Yes, bakhona abayesontweni bathi sisindisiwe. Bare riphulusitswe. Lirona riphulusitswe, lirona ribaphuluswa. Bahambe baye enkonzweni. But mawubheka imisebenzi abayenzayo, uthola ukuthi imisebenzi ayihambelani naloko abakushoyo. Baphulusiwe nje ngomlomo. Imisebenzi mibi iphambene naloko abakushoyo. Lithi lenkosi umuntu engasindiswanga akaye ezulwini. Manje ingakho fanele usindiswe ngempela ube umntwana kaNkulunkulu. Kodwa uma ususindisiwe kuba udumo ezulwini, kuyajatshulwa ezulwini uma ususindisiwe. Ene omunye umuntu uyazibuza athi mina ngisazibhemela ugwayi. Kodwa ngiyamthanda uJesu ene sengimamukela uJesu, sengisindisiwe. Yebo, uNkulunkulu uzokulungisa. Uyalungisiswa wena ngokwakho awunamandla. Angeke ube namandla okuyekela utshwala. Ngeke ube namandla okubiyekela utshwala. Ngeke ube namandla okuyekela ukubhema. Angeke ube namandla okuyekela zonke lezi zinto. Kodwa ke uNkulunkulu uma umtshela uthi Nkosi Jesu ngikwamukele, ngumntwana wakho, kodwa ngisahlulwa yi1 2 3 4 5, uNkulunkulu uyakwazi ukukwenza ube ngcwele. Uyakuyekisa yena lezi zinto bese uyalungisiswa. Sifunde la izwi lenkosi encwadini kaJohn John 15 verse 3. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Amen. Izwi likaNkulunkulu lona leli esilikhulumayo ilona elikugezayo. Yes. Lithi izwi lenkosi lana ku John 15 verse 3. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Hlalani kimi nami kini. Njengalokho igatsha lingethelo izithelo ngokwalo kuphela uma lihleli emvinini, kanjalo nani kuphela uma nihleli kimi. Lapha uNkulunkulu ubona ufanekisa nesihlahla. Uthi isihlahla angeke sithele. Angeke sithele ama-fruits ngoba singahlezanga esiqwini. Uthi uNkulunkulu uzifanekisa nesiqu sesihlahla. Yes. And then wena uyigatsha. So leli gatsha uma lingekho esiqwini angeke lithele. Ngeke lithele, lizobuna instead. Life. So uthi nawe mawungahlezanga kuNkulunkulu, uthi hlalani kimi, mawungahlalanga kuNkulunkulu, konke okwenzayo okwenzelize kuzobola. Kulahlelwe emgodini. Manje uthi uNkulunkulu, kodwa uma ngabe uhluleka uyigatsha usesihlahleni, usesiqwini, uphikelela ukuba sesiqwini,
thola amanzi alesi siqu sesihlahla Yebo. ngoba lesihlahla sona singene phansi sajula impande zaso zidonsa amanzi phansi impande zalesi sihlahla esiwuNkulunkulu. Yeah. So ke wena njengoba uhlezi kule uyigatsha wena ibranch uhlezi kule siqu kula ufokola khona ama leaves wakho ayashazwa Yeah. ayowoma wena khala esiqwini ukuthi ngicela amanzi Yeah. khala kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngiyakuthanda ngumntwana wakho ngikwamukele Yes. ngizwile uMam Rose or uGogo Rose athi uma umuntu engasindiswanga akaye ezulwini cha lapho ngokutshela iqiniso angifuni ukuqambela amanga Yeah. angifuni ukuthenga amehlo akho angifuni ukukhohlisa mungasindiswanga nje awuye ezulwini. Yebo. Amen. Ngiyakuya kwinkosi ongayifuni. Angisho ukuthi ngiyakwahlulelwa ngiyakubonisa nje ngiyakufanekisela ukuthi uma ungasindiswanga kusho izwi lenkosi Yebo. aliphinde mntu lithi Uvesi- uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso wezulu. Yo chapter 3. 3 yes. It ku John 3 verse 3. 3. Jesus answered and said to him, Most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Amen. Yebo. Ngaphandle ukuthi usindiswe ngeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Yebo. Khohlwa wena phikelela ufuna ukusindiswa Yebo. ukuze ubone izulu makabongwe namandla. Amen. Abanye bathi hayi man yazi lensindiso eyamabhunu kahle kahle yabelungu yababona abelungu barish kanjani yabebona abelungu bayaphumelela yonke into abayenzayo yabelungu bayaphumelela bheka imoto abahamba ngazo hayi izulu elabelungu thina nje asilahliwe cha kunjalo. Yebo. Akunjalo. Uma usindisiwe nawe ungena kuIsrael. Yes. Abantu bathi no izulu la kwaIsrael abakwaIsrael nawe musu usindisiwe Ungena la. ungena lapho Yebo. ukuIsrael. Yebo. Le ndaba asiyifunde ilana ku Efes 2 verse 19. Now therefore Yes. you are no longer strangers Yes. and foreigners, Yes. but fellow citizens with Yes. the saints Hallelujah. and members of the household of God. Hallelujah. Singabantwana bakaNkulunkulu asisezona ihambi Yebo. singaba sezulwini Oh, siphenduka sibe ngabasekhaya. singaba sekhaya. Yebo. Yes. Lithi lapha it's Ephesians chapter Chapter 2, 2 verse 19. 19. Ngakho aniseyibo abafokazi nezihambi kodwa senimbuso munye nabangcwele ningabendlu kaNkulunkulu. Yebo. You are no more strangers Yebo. and foreigners. Ningabantwana bakaNkulunkulu. Ningabendlu kaNkulunkulu. Yes. Siyihlobo zakaNkulunkulu. Oh, yes. Singabahlobo bakabo Jesu. uNkulunkulu mayesibuka uthi abahlobo bami. Yebo. Yebo. Abahlobo bami. Abahlobo bakhe. Singaba siyihlobo zakabo Jesu. Yeah. Uma siphinde masiqhubeka futhi sifunda kwabase Galatians 3 verse 29. Kwabase Galatia 3 verse 29. And if you are Christ, then you are Abraham's seed, Yes. and heirs according to the promise. Yes. Amen. Amen. Galatia 3 verse 29. Yebo. Yeah. Kepha uma ningabaka Kristu Yebo. seniyinzalo kaAbraham Yebo. nizindlalifa ngokwesithembiso. Yebo. You understand manje ngoba ususindisiwe uyinzalo kaAbraham uzalwa uAbraham Yebo.
hayi ukuthi laba bazalwa uIsrayeli, laba bazalwa uZulu or laba bazalwa unguni, cha. Uyinzalo kaAbraham. Ngishilo ngathi mina njengoba manje umamukela uJesu uzelwe uNkulunkulu qobo lwakhe. Yebo. Uyinzalo kanye noAbraham. UnguIsrayeli ngoKristu. Yes. Njoba ngishilo ukuthi uJesu Kristu wafa ivula izandla, wasamukela sonke sangena embusweni. Singaba kwaIsrayeli ngoKristu Jesu. Sazuza umusa. Sisindisiwe ngomusa. Uma sifunda lapha kwabaseFesi futhi sengiyaqeda. Amen. Uma sifunda lapha kwabaseFesi, is it Ephesians 2 verse 1? Oh. Lapha lithi sisindisiwe ngomusa. Ithi ku verse 1. And you he made alive, who were dead in trespasses and sins. 2. In which you once walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, Darkness, yes. the spirit who now works in the sons of disobedience. 3. Among whom also we all once conducted ourselves in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature children of wrath, Yes. just as the others. 4. But God, who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us. 5. Even when we were dead in trespasses, Yep. made us alive together with Christ. Yep. By grace you have been saved. Amen. Amen. U5 uthi ngesizulu sesifile ngeziphambeko, wenza siphile kanye noKristu ngokomusa sisindisiwe. Wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu Jesu. Amen. Amen. Kolapha ethi nalokho akuveli kithi ukuze sibe singabi nako ukuzibonga, kepha kumusa. Ivela ku verse 8. For by grace you have been saved through faith, and not of yourself. Akuveli kithi. It is the gift of God. SikaNkulunkulu. Yebo. Akuveli ngemsebenzi ukuze kungabikho ozibonga. Yebo. Kungumusa. Yebo. Yebo. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo, ngomusa sisindisiwe. Yebo. uNkulunkulu wasenzela umusa ngeNkosi yethu Jesu Kristu ukuze sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Yebo. Ngumusa sisindisiwe. Khona iculo lithi lo musa ongaka omangalisayo, lo musa ongaka omangalisayo, bengingubani mina wangenzela umusa ongaka, umusa ongaka, lo musa omangalisayo, lo musa ongaka omangalisayo, bengingubani mina, bengingubani mina, wangenzela umusa ongaka, umusa ongaka, lo musa ongaka omangalisayo, omangalisayo, umusa ongaka omangalisayo, bengingubani mina wangenzela umusa ongaka, umusa ongaka, lo musa
ayo umangali lo musonga lo musonga omangalisayo umangali bengingobani bengingobani mina wangenzela umusonga ngomusa sisindisiwe. Aseyiphinde futhi le ndaba bathandekayo. Ngikhuluma ngokusindiswa. Abase-Verse 2 verse asiqale ku-5 asiqale ku-4 kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo sasifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu ngomusa nisindisiwe. Wasivusa kanye naye wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu Jesu kuze kuthi esikhathini esizayo abonakalisa ingcebo enkulu yomusa wakhe ngobubele kithina kuKristu Jesu. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa nalokho akuveli kini kuyisipho sikaNkulunkulu. Awuveli ngemsebenzi kuze kungabikho ozibongayo. Amen. Ingakho ngithi lo musonga omangalisayo lo musonga omangalisayo bengingobani mina wangenzela umusonga nomangalisayo bengingobani mina wangenzela umusonga mangalisayo umangali nomusonga umusonga bengingobani mina wangenzela senzela umusa uNkulunkulu senzela umusa ngokusindiswa sibizwe sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Makabongo namandla. Amen. Ake sifunde lokugcina ke bazalwane, lokugcina ngincise ngiyaniphumuza. uLuka 15 verse 7. Luke 15. Ithi ku verse 7. I say to you that likewise there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 just persons who need no repentance. Amen. Njengoba sisina nje sithi umuso ongaka esenzelwe wona besihobani thina ukuba senzelwe umuso ongaka. Kunjalo nasezulwini njengoba ususindisiwe nje ngineqiniso lokuthi ususindisiwe. Kuyajatshulwa ezulwini kushiwe ihule kushiwe ihule kushiwe ihule. Hallelujah. Abantu bazobona uyihambela nje iskepsen kanti uhlezi izulu. Izulu lihleli kuwe. Leyo ndaba itholakala kuJohn bengithe sengigcinile. Ngizwe nje nginentokozo bazalwane ngoba senisindisiwe. Seningabafowethu. Ngabantwana bakaNkulunkulu. Asifundeni la incwadi izwi lenkosi encwadini kaJohn, uJohn 14. Amen. uJohn 14. Yes. Siqale ku21 size ku23. Sifunda 21 sijampe sithi 23. Amen. Amen. 21. He who has my commandments and keeps them, it is he who loves me. Amen.
And he who loves me will be loved by my Father. Amen. And I will love him and manifest myself to him. Hallelujah. 23. Amen. Jesus answered and said to him, if anyone loves me, Yes. he will keep my way, Yes. and my Father will love him, Yes. and we will come to him Yes. and make our home with him. Hallelujah. Uthi onemiyalo yam ayigcine. Yabona uNkulunkulu ufuna ukuthi mawususindisiwe Yep. ungachiti. Yep. Uzokuthanda kakhulu uyigcine. Yep. Onemiyalo yam ayigcine. Yep. Uyo ngithandayo. Ukusho njengomlomo ukuthi ngisindisiwe nami ngamthanda uJesu nami ngumntwana kaNkulunkulu kodwa ugcina imiyalo kaNkulunkulu uyadlala nje. Yep. Uthi onemiyalo yam ayigcine. Uyo ngithandayo. Yep. Uyawuthandwa ngubaba. Yep. Nami ngiyakumthanda. Uthi nami ngiyakumthanda ngiza kuzibonakalisa kuye. Yabona nje ubususindisiwe. Yep. Umamkela uJesu umntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzozireveala kuwe. Yebo. Angeke usaphupha inyoka. Yo. Angeke usaphupha imfene, angeke usaphupha zonke lezi zinto ezingekho. uNkulunkulu uzozibonakalisa kuwe. Yebo. He's not a man to lie. Yebo. Izwi lakhe liyiqiniso. Liyaphila. Akukhulumile uyakugcina. Yebo. Uthi ke ku23 uJesu waphendula wathi kuye, uma umuntu engithanda uyakugcina izwi lami. Ubaba uyakumthanda. Siyakuza kuye. Sihlale naye. Haleluya. Yazi abantu bazobona iskepsene nje sihambela nje sipheshulwa umoya kanti izulu lihleli kuwe. Mayibongwe inkosi. Amen. uNkulunkulu. uJesu. Yep. Umoya ingcwele. Bahlezi kuwe. Bahlezi kuwe. Provided ugcina izwi likaNkulunkulu. Yebo. Uhamba ngemanual yezulu. Yebo. Awusenzi isono. Yebo. Uhlezi kuNkulunkulu. Uthi ke uzothutha ezulwini kuzoba khona ihoshkosh. Yep. Haleluya. Yazi makuhamba ihoshkosh ngaphambili kuhamba imoto encane lapha phambili emhlophe i14 elincane liphethe iflege leli van leli lithi lukhulu liyeze liyanyelela igcwele umgwaqo ngemuva legcineni khona ivan leyo ke ayikho mhlophe bayapi baya kuwe bakitha uzwe nje bazokwakha zamnandi indaba. Haleluya. omangalisayo bengingubani mina wangenzela umuso ongaka. Awuphinde mdu. Yebo. 14 John 14 verse 23 and 20 21 and 23. 21 and 23. Funda nje 23. Amen. 23. Amen. Jesus answered and said to him, yes, if anyone loves me, yes, he will keep my way. Yes. And my Father will love him. Yes. And we will come to him and make our home with him. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yes. Umuzi wakho koba umuzi kaNkulunkulu uzohlala kwakho. Yes. Owe. Oyithempeli likaNkulunkulu la kuhlala khona ubuthathu bezulu. La kuhlala khona iTrinity yezulu. Umzimba wakho Rose ungawungcolisi ngoba uNkulunkulu noJesu
nomoya ingcwele bahlala khona. they are your dwelling place. Oh, This is God's dwelling place. amen. God dwell in me. Yo, That's simangalisi. why ngingafanelanga ukuthi ngikhulume anyhow. Yebo. That's why ngingafanelanga ukuthi ngikhuluma amazwi abuhlungu kumtha ubani lomntantombazane. Oh, sesinomtha. Yeah, that's why ngingafanelanga ngikhuluma amazwi abuhlungu sisinomtha. Yebo. Because uNkulunkulu uzothini manje mayise ngizwa ngikhuluma ama-vulgar words. Ngikhuluma kunomtha umntana kaNkulunkulu. Yo bakithi. Angithi nomtha ungumntwana kaNkulunkulu. Yep. Nami ngumntwana kaNkulunkulu. Manje mangabe uNkulunkulu lo hlezi la kimi. Yep. Mangikhuluma amazwi abuhlungu kunomtha uzothini uNkulunkulu lo hlezi kimi. Uzothi hawu Rose kanti unjani? Kanti unjani? So that is why singafanelanga sikhulume kakhulu. Yebo. Thina la kithi kuhleli Trinity yezulu. Oh. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga ke bathandekayo. Kube mnandi sahlezi nani. Yanithanda kakhulu. Yeah. Hallelujah. Siyambonga Amen. uNkulunkulu bathandekayo sengiqedile. Siyabonga. Ngiyaqolisa ukwelula kangaka. Kodwa ke yeah. amen. God bless you. Kufanele. Sayibonga Nkosi. Amen. Salibonga izwe lemnandi kangaka Yes. elisivuselelayo nokwazi Amen. imfihlakalo leyo eshoyo Amen. ukuthi uNkulunkulu ubuya nobuthathu bakhe Yes. azohlala emini. Yes. Angithi ke kulawo umuntu ke manje seba nobudlelwane Yes. Yes. hayi umuntu nesono. Not hayo Umuntu umuntu leso noNkulunkulu. noNkulunkulu. Hey. Ingakho ethi cela noma yini ke manje Yebo. oyifunayo Yo. uzokunika. Yebo. Whatever oyifunayo. Senine relationship. Senine relationship niyaxoxa noNkulunkulu. Ngithanda lokhu nalokhu nalokhu na. Yeah. Uthi wena uzithokozisa nje noma ngaba ukutholanga. Kodwa right when just have a joy. Yeah. Uthi rejoice in the Lord. I say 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 Tabang murene. Tabang murene. Tabang murene. Re tabang murene. Re tabang. Wena nje rejoice in the Lord. Uthi uNkulunkulu uzokunika okufiswa inhliziyo yakho. Yebo. Siyabonga. Siyabonga. Ngiyabonga mntanami. Hallelujah. Ngiyabonga mntanami. Yebo kushalela indaba ezimnandi kangaka. Usiyifamily bese sonke even nakwanongoma. Yebo. Sisonke namanje siqhuba lapho. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Amen. Hayi cha akusekho nje mina ngathi ngiyakueda la indaba yensindiso uyibekile. Ngeke ngisasho ngithi mina kufanele uthathe uJesu uzwile. Amen. Mthathe vele uzwile ama fruits akhona. Yebo. Mhlambe nje sivale ngomkhuleko. Amen. Yebo. Baba wethu sezulwini ongoyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Baba siyabonga izwi lakho lihle, izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla, izwi lakho baba liyinkembe esikanqa zombili. Izwi lakho baba lehle lingawenza umsebenzi. Namanje ngegama lenkosi enguJesu Kristu selehlile futhi siyakholwa baba ukuthi liwenzile umsebenzi ngegama lenkosi uJesu Kristu. Baba siyakhuleka siyamkhulekela naloya futhi amamele. Simkhulekele futhi naloya nekhaya lakhe nomndeni wonke ukuthi ngegama lenkosi uJesu Kristu lelizwi malibafinyelele basindiswe bakholwe bafinyelele kulazeni iqiniso. Baba ngenelela moya ongcwele kwimindeni yonke izwi lakho lenza umsebenzi wakho baba ngegama lenkosi nguJesu Kristu ukuthi abezwayo bakholwe bagcina imiyalo yakho baba wethu sezulwini njengokusho kwezwi bese uyangena uyahlala kubona baba bezwe ubumnandi bokuphila emhlabeni behamba nawe baba. Sakubonga ngalezi indaba ezimnandi kangaka baba wethu sezulwini. Sakubonga siyakholwa futhi baba ukuthi konke wena baba ukufezile ngegama lenkosi uJesu Kristu. Siyabonga baba, thatha udumo lonke sifihle thina singabonakali baba singaziwa
kodwa kuphakame Yebo, wena, Nkosi kubonakale Jesu. wena Nkosi yamakhosi egameni lenkosi uJesu Kristu. Dumo lonke nenkazimulo ngokwakho manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Siyabonga, and then incwadi isesekhona. Amen. Mawuyifuna ungifonele, phone number wami athi 060 Yep. 962 73 but nangibhedwa 060 Yep. 961 6273. Amen. Mawuthola ukuthi angitholakali, ufonela intombi yami 076 3310 998. Oh, Ngiyabonga ke. yebo. Hayi support. Ngosibusisi. Futhi akusiyona nesupport lencwadi yonsiza ngendlela esimangalisa. Kakhulu. Niyithenge nje ayizukusiza futhi wena iyosiza nabasejaldini ekhaya. Yebo. Bonke mabelokhu beyifunda. Yebo. Cha sibonge kakhulu. Amen. Nkosi ayibusise. Amen. Sibonge kakhulu. Nani futhi emakhaya siyabonga Nkosi inibusise inigcine inandisele. Ngomsa wenkosi uJesu Kristu angazi noma zokugcina futhi. Amazwi okugcina wami engawakhuluma ngathi mina. Yeah. Uma usumntwana kaNkulunkulu ungakhulumi. Oh. Yeah. Khuluma. Ubayeke nje abantu bakhulume. Wena nje thuluthi tu. Keep Yep. quiet. Ukhulume kuphela mawukhuluma izwi kaNkulunkulu. Oh. Ya, ngoba manje ukukhuluma kwakho lokho kuningi bazogcina bathi uthe. Yes, bese ungena enkingeni. Oh yeah. Bese bathi wamona uyithe uphulusithe uthe kingwana mthimi maresheba benizinto azikhulumayo. Yeah. No, don't talk too much. Yebo. Yeah, ungabe utalkative. Uba utalkative kuphela ngezinto zikaNkulunkulu. Yes. Phela okudlula lapho thula Uvala umlomo. zipha umlomo wakho. Ngizwile. Hayi ngizwile mina. Leyo ngiyayithanda. Amen. Amen. Ngomusa Amen. wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane futhi kwivideo Amen. elandelayo. Amen. Hallelujah.